South Africa sanibonani nibingelelo uThabiso wakacele uqumba amaqumbana laqumbisa lesele lentaba umbhinyiliki madoda umfana ubhinyiliko umfana ubhinyilikile yanibingelelo mavinjwa nge1000 mavinjwa ngestina mavinjwa ngenkulungwane yanibingelelo ujumping castle yanibingelelo umfana waphansi lezi ingolweni esigodini sasenkulu nibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho ukuthi ngaso sonke isikhathi ifuku ukuthi awukazi uzongicafaza usubscribe uthi nje ngicafa lapha ku subscribe owani ke lo subscribe ukuthi njalo ama content esiyifakayo ku YouTube uzohleza uthola notification ukuthi hayi bafakile hambe uyobheka mawufika lapha ubuka ngafaza ulike before ubukele kubhlungu ukuthi uyabheka 100,000 viewers 2,000 likes I know man it doesn't make sense ngathi khona ukuthenga ama viewers okukhona entweni kanjalo kanti mina ama like mangabe u100,000 kuyakhomba ukuthi ngempela kusho abantu kade bebukele bebe u100 futhi lama like azosakhela inzuzo phela ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nalo uhlelo ohleze lukhona ngaso sonke isikhathi kuyoniphatha kambi ngelinye ilanga nithi niyabheka ngolosithatha lokhu uhlelo kodwa uma ungafaza ulike ucomment khona sikutholayo okwenza ukuthi siqhubeke sihambele nezindawo ezihlukahlukene sihambe siyobheka usizi lwabantu sibone ukuthi abantu bangasizakala kanjani igama lesho ke uhwayi mina ebantwini bebonke kungani okhetha ukuthi ke lobo buhlungu ubuzwise mina sibhalalwe enye intokazi la sibhalelwe enye intokazi lapha inenkinga ithi ngicela ningixazululise inkinga sekunesikhathi ngamgcina umuntu wami imjolo nje inenkinga kuyona yonke indawo kuzona zonke inhlanga inenkinga nje imjolo ungacabanga ukuthi thina sodwa sibezulu esinenkinga zonke inhlanga zibhekene nenkinga yemjolo uthi umuntu amkade ngamgcina angisamazi nje ukukhuluma kasisakwazi sinenkinga esinayo engazi ukuthi inkingani ngicela ke siyohlala phansi naye akangitshela ukuthi yini ngempela le menza ukuthi angenzeke ihlaya emphakathini ake sigijime sihambe sohlala phansi nabo sibheke ukuthi lezi ithandana ayikho indlela ebezingayilungisa ngayo lenkinga ezibhekene nayo xabu mbukela siphinde sikubingelele futhi lapho ngasekhaya ubukele ke ishow enkulukazi ekubizwa ngokuthi ke uhwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina kanti ke igama le channel uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube siyajabula kakhulu kulowo nalowo othe wathatha ithuba lakhe namhlanje wasibuka ngiyacabanga usonqafazile ulike qinisekisa nje ukuthi ulike uyawuncefaza ngaphambi kokuthi ubukele ngafaza nje lapha ku like akho mali ozoyikhokha ungafaza nje ulike ngomunwe ngicabanga ukuthi awuhambi ne distance ende nje ukusuka umunwe efonini ncafa done qhubeka impilo ubukele uze uyoqeda namhlanje ke sinolunye futhi utalatiye ngicabanga ukuthi sizolixoxa namhlanje nomfowethu khona umuntu obhalile wathi aningibizeleni yena umfowethu ke sizohlala phansi naye sizoxoxa kodwa ngaphambi kwalokho ngifisa ukuthi niqale nimbuze imibuzo yenu enifisa ukumbuza wona ngintshela kona kodwa nani ake niyitholela ukuthi ngabe uyena ngempela lo muntu engimchaza ngokuthi uyena mfowethu ngiyakubingelela yebo hayi uyaphila siyaphila nayi siyaphila mfowethu mina igama lami nguThabiso wena uba hayi igama lami uJack Maphumulo uJack Maphumulo igama lika Jack nako ungitatazelisa uyindoda ephanda kanjani hayi indoda nje esebenzayo kahle esemsebenzini so nje ngokuba kwami emsebenzini lemali engiyitholayo ngivama ibhizinisi Jack yamadoda igama elithi Jack ngathi uyindoda esebenza ngesibhamu kanti ucabanga leyo ndlela hayi legama ukuthi ngicabanga le ndoda ukuthi uJack Mabaso ku generation amagama athusana nje ayikhumbula yabona nje makuthi ushayela ingane lemgwaqweni nathi ngiyotshela umalume Jack uyayinceseza sayincese ngane yami hayi ngaleyo ndlela ungazi utshela umalume Jack ngoba uyazi umalume Jack mebuya konakele kungazilwe ekhaya hayi ngaleyo ndlela ngidumanga endlela embi mfowethu nami mangikubuka nje ngaphandle ukuthi mhlambe ungazi uyisholo wena kodwa ngizibonela insizwa nje ezilungele nje engenawo umsindo ongazi ke kodwa umuntu ngamjaja ngokumbuka kodwa bese uthola elinye iside ngayo ukuthi umuntu kanjani so ake ungihlebele nje izingane nazo nginazo izingane azingaki asintathu zintathu zizalwa mawedwa zizalwa mawedwa shuthi umuntu ohlala emntwini esifazane emethandana naye ngumuntu othembekile nje ohlalayo usaphila naye lo muntu wezingane ezintathu hayi cha akasekho akasekho hayi ngisaphila okay
wabe sewuthola omunye umuntu emva kwakhe. Ngibese ngithola omunye. Yebo. Unaye njengamanje? Ayi. Kingake leyo ngoba yobe ngishile ekuqaleni ukuthi uma umuntu ufanele uthembeke. So nje benginaye ugcine sengingasahambi kahle. Lo uqala naye futhi uyena waba imbangela ukuthi nihlukane. Lo uqala. Uyena impela waba imbangela. Le ngane ikhula kanjani? Zikhule esayidini lakho noma esayidini lamawazo noma uyazibona nje ngalezo zikhathi? Hayi ingane zami ngiyilahle ziyafika nje zingivakashele. Aziyana kumawazo futhi akunankinga nje. Ubudlelwane busaqhubeka buhle futhi. Umsakhulumisana nomawazo? Mangifuna ukubona ingane. Mangifuna ukubona ingane. Sidlulwa kuyena. Iloko nje akukho kunye. Ngoba ngempela kuzwakala kahle ukungazwani kwababa wengane noma wengane ngendlela yokuthi baze bagcina sebengasakhulumisani because kuneyingane ezisuke zikwelinye isayidi ekufanele elinye isayidi lithola ulwazi ukuthi ingane iqhubeka kanjani. Mhlambe izishoda ngani ingane njengomuntu obaba mhlambe ufake lokho okuncane osukunako ngaleso sikhathi. Angicabanga ukuthi kuyayenza isense ukuthi uvela ufake imali nje kuthuleke. Eyani igama layo eyani eyokuthi noma ngabe yini abayidingayo but ukuthola ulwazi angisho ukuthi wrong uyifaka ungazi ukuthi eyani but ukuthola ulwazi ukuthi ingane ngabe right noma kwenzakalani isekhona lento yokuthi nje kuphele mhlambe noma u20 minutes ukukhulunywa ngezingane ukuthi hayibo usibani wenzani manje noma ngamthola ubani kuphela ikhona lento yokuxoxa nje ukuthi kuthiwa xoxwa ngengane. Hayi ngiyakuzwa impela. Ikhona yona kuneni yenzeka? Angigxili kakhulu enkulumeni naye. Mina nje ngisuke ngifuna ukukhuluma nezingane zami ngoba nje angisathandi indaba yokukhuluma naye kakhulu ngoba ulo wefuna ukuthi sibuyele emuva ileyo nto engingayifuni leyo. Awusafunda nanibuyele emuva na? Hayi cha, mina mase ngidlulile entweni ngisuke sengidlulile. Ngiyakuzwa uma ukhuluma ngento but this time sikhuluma ngomuntu ophile naye okwaba nezingane naye nababazali naye. So ingathi into ngoba sazama sahluleka lento yena wenza ngendlela yakhe. So ngibiza ngene mocabanga ingane ziphatheka kanjani lokuhlukana kwenu mocabanga? Hayi ingane ziyangazi mina njengoba bazo ziyamazi noma wazo. Angiboni sike saba khona mhlawumbe isikhathi la khona kade umani kade ubaba kuma izingane sezikhona zinibona nje nithandana sike saba khona isikhathi esikanjani noma zikhule vele omunye sele nomunye le? Hayi lo oqala uke wakubona lo kodwa nje labanye azange babone lutho. Kodwa nje aziyasazi ingane nokubiza afike zihlale nami ngizenzele zonke futhi kahle. Lo oqala wabona ukuthi ayisike sathandana kodwa nje uthe uyasebenza futhi uyazisebenza. Yebo umsebenzi ozisebenza kuona wathi wani? Umsebenzi usebenza umsebenzi uthi uyazisebenza kuona? Hayi ama-Uber ngizama ama-Uber la. Unabo shuthu nabo driver? Nginabo driver. Kunjani kuyazabalazeka? Hayi ngiyaphusha impela ngihamba impela lona. Okay. No. Yini yakwenza ukuthi uvule lelo khuzana ngoba uyasebenza vele ongafuna umholo hodwa indaba? La bengisebenza khona futhi bengiyibona lona iholo lami ukuthi hayi lona liyangena ngibuye ngibuke nezingane zami ukuthi ukuhamba kwesikhathi ezodinga ukuthi mhlambe ngifundise ngithuthukise yabona lokho esifuna ukwenza. Kwaba khona umuntu wesifazane engahlangana naye engisanda kuhlangana naye nje wangicebisa ukuthi mangifuna ukuthi ngithole enye imali mhlambe ngikwazi ukuthi ngiphile nezingane zami ngizondle kahle. Omuphi ke omunye osophila naye manje lo noma yilo omunye lo osomiyekile naye? Lo ngiphuma kuye wangicebisa ukuthi uyena ucebise ngebusiness lama-Uber. Ngebusiness ngalibona futhi ukuthi hayi cha hayi unomqondo yena la. Inhlanhla yazi ukuthola umuntu wesifazane ozokubonisa ngento enenqubekela phambili noma into eyaphambili. Uyabona usukunenhlanhla mawuthola umuntu nje manje ukuthi entizweni nami sekhona lento ethi awupho
yini manje semiyekelana umuntu omcabangela okuhle kangaka? Ena ubehlaniphile ngokwebusiness nangokubonisana. Ungibonisile impela ngiyavuma. Kodwa into angenze yona. Angibona nokuthi mhlambe nje mangahlangana naye endleleni nje angifuni ukumbona nje ngoba namanje inhliziyo yami ebhlungu. Mangicabanga umuntu osifazane nje uyabona nje umuntu osifazane nje angisamfisi empilweni yami. Okwamanje noma usamfuni nje? Ngathi nje hayi ake ngithi ukuma nje ngoba manje ulimele nalo oqala uma wengane naye nje yabona shuthi mhlambe angazi kwenzakalani. Shuthi ngoba isikhathi sakho mhlambe kuyenzeka into eyenzakala kuyenzeka kuloko kwenzeka into efana nokufa emzini umuntu mase kufikile akunqeni kufe lo uthi uyeza kudlula isikhashana athiwa kushone lo uthi uyeza kudlula isikhashana kusuke kuyileyo season nje efikile. Uyabona ukuthi ngoba ngiyacabanga ukuthi ngaphambilini bakhona abantu ojole nabo isikhathi eside bekumnandi yonke into ihamba kahle but kwafika izikhathi zokuthi nihlukane wathandana nalabo wanethemba nabo futhi baphinde bakwenzela into ongayiqondi kahle okungakuvimba ukuthi ungasathandana nabanye abantu kodwa mhlawumbe uhlangane nabantu aba-wrong ngesikhathi sowuzitshela ukuthi wena so-right abantu besifazane okungasho ukuthi nomunye ongamthola futhi usengaphinda afane nalaba uyabo kuyingoba kukwenze kulandelana manje kwenza ukuthi ithemba nakwena liphele kodwa ngifuna ukulokhuza ukulula kakhulu bafa kunomuntu la osibhalele kodwa ngaphambi kwaloko ngiyafisa ukuthi ngikubuze lo mbuzo sike siwubuze ukuthembeka nje ebantwini ophila nabo ebantwini ohamba nabo ebantwini ngabe basekhaya ngabe semsebenzini mhlawumbe ukuthi indlela ophila nayo ngabo nendlela othembeke ngayo ukubona ungazipha abani kusuka kwani kuyakuthena abantu engiphila nabo nje nasemsebenzini hayi ngazinika unaye nimi ungazinika unaye ngoba ngumuntu nginawo okwazi ukuphila nabantu indlela okhuluma ngayo nendlela nje osichazela ngayo ingenza ukuthi ngibone ukuthi umuntu ngempela o right. So ngizobukisa le video le bafu noma ngathi ubalo uzombona la ngiyafisa ukuthi makuwumuntu othi umbona udinwe ngiyafisa ukuthi ukufihle lokho namhlanje ukhona yena futhi uma kuukuthi uyasinikeza way forward ethi mbizeni sihlale phansi sikhulume naye sizokwenza futhi lokho sombiza kuzoba kuwena konke lokho kodwa kwamanje ngisacela ubukele le video noma ngabe yini mhlambe afika nayo noma ezoyikhuluma nawe ukuthi kudina kangakanani ngiyakucela ngiyakubona futhi ukuthi awuyena nomuntu oyimpi ngiyacela ukuthi sikhulume ngomlomo siqede njengabantu abadala nje sibone ukuthi siyaqhamuka nesisombululo uma ukuthi kudingeka isisombululo kodwa kwamanje ngicela ukuthi ngafaze la ezansi bese ubukela lapha leyo video. Hi, my name is Kim and I am here today because I wrote to Uwaimina to find out what happened to me and my partner. He has ghosted me, he's blocked me on all social media. I even went to the place where he stays and he's moved from there. So I've lost contact with him and I'm here to find out why. Uyamazi baba? Hayi ngiyamazi. Uyamazi? Okay. Uyena umuntu lo mfethu thina asikulokhuza sikubonise le video njengoba umuzwa nje balendaba yokuthi uyamghosta bekade ni right akazi ukuthi kwenzakaleni phakathi kwenu nobabili uphatheke kabuhlungu ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi nawe into ukuthelo izinto esezenzakalile empilweni yakhe ezenza ukuthi mhlawumbe umghoste ngalendlela umghosta ngayo ngoba ngicabanga ukuthi mawufuna ukuphuma emntwini noma ngabe ubani ngiyazi intomba yaliwa sinaleyo language siyikhulumayo but ukumnikeza umuntu umhlahlandlela ukuthi abone ukuthi uyangalapha ngicabanga ukuthi umtshele iqiniso ukuthi ngizizwa kanjani khona ezobona ukuthi uyangalapha omunye umuntu wesifazane uzohlala angaqomi ngoba naka azi ukuthi unendoda kana akasenayo uyabona ukuze aqhubeke nempilo ngoba isheli ihleze zikhona umazisa ukuthi hayi no ngicela ukuthi kuphele manje ebesinakho uyabona uyena umuntu obukhuluma ngayo lokuthi ukwaba naye sothandweni ya uyena umuntu obengikhuluma uyena umuntu futhi lo okwenza ukuthi abantu besifazane ungabathani ungasabafuna impela lo uyena futhi lo ongenze lento kade ukhuluma ngayo emva kwakho uzongizwa usaphinde ube nomunye umuntu wesifazane angisamfuni umuntu wesifazane
Okay. Awusahlali la kade uhlala khona. ngenxa yakhe futhi. Kodwa yena akazi ukuthi ngenxa yakhe. Hayi. Angifuni lutho nje indaba into ezongihlanganisa naye mina. Kodwa yena akazi futhi ukuthi wena ufuna lutho ezomhlanganisa naye. Awumtshelanga yena. Yena wazi ukuthi indoda yakhe iyamziba, mengabe eyifonela akayitholi, mefona ngefoni yomunye umuntu uyathola ukuthi uyena umblock. Akakwazi ukuthi uhlalaphi konke lokho akakwazi ukuthi isizathu sako yini wamtshela yini isizathu wena ukuthi njoba ngicima amafoni kwenzeka konke lento eyenzakalayo ingoba kuwukuthi akwazi umtshela angizange ngimtshele isizathu sokuthi yini ngenza lokho angizange ngimtshele qho imake bafu ngingambiza kodwa yena mhlambe namhlanje ngoba vele ngicabanga ukuthi usuku lokuthi sikhulumeni namhlanje kuvela iqiniso amalivela nikwazi ukuthi nihlukane ngendlela eright ukuthi ngoba bafo yabona njengoba ngingasahlala la ngihlala khona ngoba ngifuni nje ukubona yena angifuni into engihlanganisa naye yeah manje nje mawuthi ukhona la ngicabanga ukuthi ithuba lokugcina lokukhuza lokuthi nikhulume nami ngikhona futhi mhlambe noma kuba khona ingxabano ebakhona ngizoba khona futhi ukuthi ngiyixazulule just ukuthi athi hambe ebhekale nempilo yakho nawe uhamba ubhekale kodwa inhliziyo zibe zigezekile ukuthi no ngimtshelile bekuyikona bengangiphathi kahle ngaye naye futhi kube ukuthi uyazi ukuthi yini kahle kuyiyona ekwenzela ukuthi usuke kuyena uyabona yeah ngiyakuzwa mfethu okay angazi ngingambiza bafu ayimbize mfethu ngiyabonga yeah ngamfaka yeah mfakeni okay all right Yebo sisi. Njani Sambo? I'm good and you? I'm okay, thank you. Okay, your name? My name is Kim. Oh, your name is Kim. You said to us we must call someone who's ghosting you and you want to ask that person a few questions. First thing I just want to know is this person the one who you want to ask those questions? Yes, this is my partner Jack. Oh, he's your partner. Okay. What is happening? Why you said you must call him? So I've been with Jack for a while and we have been in a serious relationship. So for the past 2 weeks he has blocked me on all social media platforms. So I need to know and I want to find out why he has been ghosting me. Did you try to maybe call him? I did try to contact him. I tried to contact his friends and I went to the place where he used to stay and there isn't anybody there at the place and yeah he's just gone. So how long did it take you maybe to go to where he was staying? So I was going up and down for a week and realized that he had officially moved out. Yeah. Okay. Yeah, but for njoba ngisho nje ukuthi lo muntu kahle akazi ukuthi yindaba ungatholakali akanaso isizathu esiqondile ukuthi why ungatholakali and he told us that you are the one who came up with the idea of buying Ubers for him. Is it true? Yes, that is true. We both have been building and now that he is in charge of running the Ubers and yeah. What makes you to say maybe he must get something like Ubers because he's already working? Why you thought maybe you also need the second job or second income? So when he was at his lowest, I was there. So I helped him and I built him up. And now I feel that he is ungrateful because he just ghosted me and yeah. Okay. Manje bafo ufuna ukuthi ngoba wangisiza wang pick up lapha phansi la ngangikhona. So ubona ukuthi mayeseganga fane ngimgcine ngihlale naye. Eganga kanjani? What happened kahle yini eyenzeka?
ngoba phela yena akazi ukuthi khona into yaziyo mhlambe mawukuthi kunento yaziyo yena angayazi Akazi. noma yaziyo yena angazi ukuthi wena uyayazi. So you don't know what you did to me. I just Kim? no, I don't. I just want to know. Okay. After everything we've been through, after everything I've done, I just want to know why did you completely ghost me? Because you left me with no explanation. You blocked me on all social medias. I can't get a hold of your family. I can't find you. So that's why I came on the show to find out what happened. What did I do? Bafu unje vele uqafuqafu uyakhuluma. Nasendlini mayifikile nje bekufike kurule yena. Kuba uyena okhuluma phambili. Yabona? Kumanje nje yabona nje ngeke ngisuke ngenze lento kuyena. Ngimbalekele ekubeni right kuyena. Yini enixabanisayo bafu? Uyangishithela lo muntu. With who? Okubhlungu kakhulu ungijithela umfana Unkanyiswa. drive. Oh. Unka yamazi. And how do you know that? What proof do you have? Afuna ufakazi. You want proof? Yes, I want proof. How do you know? So awazi ukuthi wangijithela. So I cheat and you just leave without saying anything. You don't Kim. call me, no Ngicela phone ukhulume- call, no nothing. Ngicela ungibheke. So uzongenza isilima la. Uzongenza isilima la. Ngibizele nje ukuthi ngizoba isilima la. Awazi wena ukuthi wangijithela. Wena bafu uthole kanjani ukuthi wakuchithela? Njobe ebuza naye ukuthi uthole kanjani ukuthi wakuchithela? How do you know ukuthi wakuchithela? Did you see anything? Does Nkanyiso say anything to you? How do you know that I cheated on you? We are where we are today because of me, with the sponsorships. I helped us Don't say we. put you Don't say on we. top Don't say we. where you are Because you today. are alone where you are now. I'm where I am. Yeah, but I'm Yes, on the show it's because because of how you. can you It's leave because without of you, saying but- anything? Okay, listen. Let me tell you the truth, Kim. Tshele ngikonyuluke bafu ngicela ukukhuluma nawe ngoba manje uyambona useyaphakama uzongiphakamela la. Yeah, indaba. Ngicela ukukhuluma nawe. Ngimbambile ukuthi uyangijithela. Isizulu yasazi vele kodwa. Uyasizwa. Okay. Uyasikhuluma. Uyasazi. Alright. Uyasizwa. Uyangizwa mangikhuluma. Okay. Ngimbambile ukuthi uyangijithela. Ngimbambe kanjani betshola nonka. Uthole kanjani wena? Udriver lo sengimxoshile la kwayena sehambile. Uhlangana phi no driver yena? Njengoba ngona ama-Uber bengithi ungakamlande njalo mayele ukuze mangimfuna la endlini. Oh. Amlande kamlethe. Yabona kwesinye isikhathi mangimdinga bekhona. So mabehamba lezo ndlela zabo. Ezabo noma ezakho bafu ngoba uwena osuke yakalando. Should bebephinde bahambe phela ezabo ngoba ngikubambile lokho efonini. Efonini ngaba? Efonini yakhe. Ngithola ama messages efonini yakhe. What is happening between you and Ka? So do you know what your man says? Yes, I do understand what he's saying. I mean, whenever I need to go somewhere or whatever I have to do, we're always contacting him, and he always sends Mganiso to take me wherever I need to go, and whatever I need to do, Mganiso is always there on time. Oh, so because Nkanyiso is always there on time, that's why you cheated with him. No, I did not. I asked Jack for proof of. But Jack told me that he saw something on your phone that tells the truth that you cheated with Nkanyiso. You went through my phone, my personal space. I thought we don't do those things. When you don't scroll his phone, or you don't. I do, but he doesn't give me a reason. Okay, so meaning you gave him a reason for him to press your phone. Well, if we're always calling him to call Mganiso, then what did you find on the phone? Mina bengasho ukuthi njoba ngithi unkanyisa akakulande sekufanele wena njalo manje uncane lo mfana lo. Ingane. Oh, ingane wena Nkanyiso. Umfana lo ngisebenzelayo. Uncane kabi ukuthi Uyaphuza wena bafu? ungangiqhatha naye ungangiqhathanisa nalo mfana lona yini lento? Uyaphuza bafu wena? Ngiyathinta ba. Oh, imama liyaphuza. Uyaphuza. Oh, Uyaphuza nje yakho. or do you drink?
Yes, I do drink. Okay. I heard that sometimes maybe Nkanyiso used to fetch you in clubs. As I did say, whenever I need a lift or wherever I need to go, or including getting picked up from the club with my friends, Mkanyiso is always there and he always has time. Why don't you request an Uber? Any Uber? We have a business, we run a business, so I don't feel the need to waste money. Yabona? I mean, konke lokho akushoyo zonke lezi zinto azenzayo yabona fanele aqhaphaze inkampani yami. So do you love this guy? I do. We have been serious for a while now, and I can't believe that he's actually accusing me of cheating on the driver, Mkanyiso. Yeah, ngibonile efonini and nginabo ubufakazi. You do have an ubufakazi bukhona. I do. Yeah, and everything. I can show you now. So you found proof of on my phone? You cheating with Nka. They are in love, or what did you find there? Ngithola ama messages bafu. Aveza nje caca ba ukuthi bayathandana labantu. Oh. Ukuthi nje banokwenza nezinto zabo. Angeke ke mina ke ngifike Mawuthi izinto zabo balala. You saw messages that shows that you sleep. Slept with him. Yes. You saw messages that I slept Yeah, with him? you are sleeping with Nka. I have the proof. Oh, Deny okay. him. Say you don't know. Kuluma. Yeah, you're right. I did cheat on you. You're right. Oh, Ibu. You're right. Aye. You never have time Uyabona for me. ke? You're always Baf. busy. Khuluma nami bafu, ngikhohle indaba yakhe. Yambona ke? Yambona ke? Uyayibona lento ayenza la kimi? You always Ngihlale kanjani nalo Mkanyiso's muntu owenza always kanje? there. You don't do anything for us anymore. I put you where you are Bafo, today. Mfethu. Ngihlale kanjani nomuntu okwazi ukuthi Manje with him, because you put him where he is right now, so you have a right to cheat on him because he's Hey, whatever he is now because of you. So now you are cheating because of that. No. I'm not going to deny it. So you found out now, okay? It's in the open. You saw my phone and everything. I'm not going to deny it. However, when it did happen, you know, Mkanyiso was always there. You're never there. And, you know, that night when I was out with my mkanam and we were having a good time, and I'm not going to blame the Isona zathu alcohol. leso. I'm not going to blame the alcohol. I was not there. Nkanyiso was there. influenced. Isona zathu leso. So ukuthi ungijithele. Ulale nomfana omncane ongisebenzelayo. I'm not saying it's right. Ubonile ukuthi uqeda umsebenzi walomfana. Oh, isona sizathu senzile ukuthi umqoshe lo mfana. Isona zingazohlala kanjani nomuntu obuya ngilokhuzela? Uzohlala kanjani Did you na? know the reason that makes him to fire uLokhuzana Nka? Well, I know now because he found proof on the phone. Our relationship was perfectly fine, you know, With who? with me and Jack. Was or is? It was until he ghosted me. Hey, hamba. Hamba. Until he ghosted me, and at the end of the day, I wanted to know because we have been together for a few years now, you know, and it's only obviously fair that he gives me some sort of explanation whether I cheated or not. You still want this guy? Yes, I want him back. We built an empire together, you know. We own a few cars. Do you think he will forgive you for what you did to him? If maybe you're going back to him, do you think maybe he will forgive you? I don't know. Throwing pillows at me. Yinto ayijwayelele ukushaba. Unje uyakhuluma nje. Yabo mesendlini mangithe unkaka kamlandi. Awu. Kurula yena uyena ophezulu. Ima ke we Jack.
uzimisele ngokwenza njani uyamxolela uzomxolela ngoba mfethu ngicabanga ukuthi ukhathazekile njengoba la ungasamnikeza lo mqamelo ukhathazekile njengoba la uthini wena njengomuntu obethandana naye seyalazi lonke iqiniso uthini going forward mfowethu ngizokhuluma nje mina ngicacisa yabona zonke lezi zinto azenza kimi noma ngabe kuncane kangakanani bayakwazi kubo kwakhe hey do they know him your mother or your father does know this guy? They are aware that he is around and he is in my life, but I'm always going to visit him there by his home. And I obviously got angry and frustrated because we have been together for a few years and he just packed his things and he left with no explanation. He blocked me and You don't know where he stays now? no, I don't. I have absolutely no idea where he stays now. ha futhi ngeke azazi Why? hayi ngeke azazi yabona nje le njengoba bengijikela nje kumanje kufanele mina ngiyohlala nomuntu okanjalo futhi uzophinda ngijikele futhi lapha Ukuba ngakujikijeli njengamanje bosengakakohlala naye. Inkinga uzokujikijela. kuningi akakubona lokho kwamanje kuphela Imake ngaphandle kokuthi azachithe. Kushuthi benivele nisazohlukana. Ngoba ngathi nginingi phela ngendlela osho ngayo. Isizathu ukuthi ukuchithelile noma ingoba kuningi vele. bafo bengilo ngimbuka nje umuntu okhulumela phezulu ojikela izinto uyabona namhlanje unginembile ngaleli philo Uyamthanda kodwa wena lo. Zonke lezo zinto lezo. Asikiyeke bafo kunye nokunye. Ukumthanda ngoba phela uthando lusenhlizweni aliphumi kalula. Kuba uwena olwisana nalo. Lithi lifuna ukuvelela uthi cha. Lithi lifuna ukuvelela uthi cha. Lisekhona lona enhlizweni uthando ngaye. Uzamthanda. ya kona kukhona lokho khona lokho enhlizweni ukuthi ngiphile nje na isikhathi eside kakhulu Unjani uyintombazane enjani ku relationship usizo uzanalo khona usizo azanalo ngoba kwaveza ukuthi ukusize kakhulu bongathi ungakazi uyicabanga indaba yama Uber but weza nakho lokho kuwena ya unawo umqondo yena unawo umqondo nje ukuthi akubonise into ethize inkinga yakhe yiko lokukhulumela phezulu ukujikela izinto ngizokwenza njani mina naku Look, Jack, I know you're angry, okay? And I'm not trying to play victim here. I'm not trying to justify myself, you know. You did find out. I did deny, and you did tell me that you found out on my cell phone. However, I know you still love me, and that's why I brought us on the show to find out why did you leave with no explanation. Even though I cheated, everybody does deserve an explanation at the end of the day. I do apologize for throwing the pillow. You know that I'm not an abusive person. However, I'm just here on the show to ask for your forgiveness because I want you back. Because I believe that we have something stronger, you and I, than me and Kaniso. but you slept with Ganyeso at the end of the day. Then what about that? Okay, to add on to that, as I did say that when he was there, I was vulnerable and he did tempt me at the time. You were drunk? Yes, I was a bit drunk, and not to blame it on the alcohol because I know it is myself at the end of the day. And I know forgiveness is not easy, but I'm hoping that we can work through it after this and be back together because I love you, Gertand. hey ngino driver mina bafo abantu besilisa njobe ngasekho nje unka mangimbuyisela futhi la uzosebenzisa omunye driver futhi wami yabona ngiyathanda ukumxolela intokazi impela yindaba bafo mhlawumbe ungabe umthetho othi mefuna ukuhamba aka request umnikeze imali ongcona request nginokuthi akhulume nabo driver bakho ubadonsa ngendlela bo driver ukuthi bengamthathi ayiyona into angayifuni ke leyo ufuna ukusebenzisa amandla akhona la inkampani ufuna ukugibela imoto zami akafuni nje ukuthi will you be able to request baby whenever you want to go somewhere without using his cars? So moving forward, I would do that so that it does not jeopardize our relationship, as well as it's not always all about money.
I need your time as well. You need to make time for us because money is something that we build together and that we have. So I'll do whatever it takes. Did you ever tell him about that you need time, or you're telling him now because you were found in doing wrong things? So we never really had the discussion of spending time together because we were always busy trying to build what we own at the moment. And I put him in charge because obviously he's the man, he deserves to be the breadwinner. Did you ever go with him maybe to in a club or something like that? There was once or twice, but it has been a while. And as I did say that he is and was always busy. And I would just go out with my friends and obviously always call Mkanyiso whenever it's convenient and whenever I need him. So now do you still talking to Mkanyiso now? So once I heard that Jack fired Mkanyiso, we weren't really on talking terms because I think maybe he knew something that that I didn't know at the time, and as well as I was suspicious when Jack fired him, and a lot of things were going through my mind. So as I said, that's why I brought him here today to find out, you know. So how many times did you slept with Mkanyiso? So it was after that one night, Mkanyiso did grow feelings, and I did entertain him. Oh, sorry. Although I am willing to change going forward, because as I did mention that I have something stronger with you other than your drivers. Yeah, but it's hard. It's hard. We say once a pirate, always a pirate. But if maybe this guy maybe forgives you, okwakhe lo kusuka enhlizweni yakhe, bafuna umxolelo uyamxolela. Futhi akukho kumi ngokumxolela, umuntu uma umthanda usokumthanda, mayelibona iphutha lakho uyalilungisa. Ngoba kuyenzeka uthandane nomuntu, alale nomuntu ungazi uqhubeka uthandane naye. Uyabo, ungathi uthi uyalala uyaphindelela kodwa wena wazi. Manje inhlanhla benayo ukuthi uthole ukuthi ulale nomuntu. Uyaxolisa futhi uyazehlisa. Kukuwena ukuthi ufuna uhlobo njalo lomfazi. Njobe elilale nomunye umuntu libuye lilale nawe, libuye liqolisa impilo iqhubeke. Kukuwena. Angisho ukuthi ngithini. Nkosi yami babukeli ningangijaji kabi. Kukuwena kodwa. Hayi kunzima. Njengoba usho nje kukumina. Ungasithatha ko discuss webafo uziphi isikhathi uyicabangisise. Mhlambe ubumfonela umtshela ukuthi uhlala laphi. Mhlambe abuye afike nje kenikhulume nihleli nobabili. Uyabona? Ngoba yena uveza ukukuthanda. Yabona nje bese azazofika la ngoba uyakuthanda. Uyabona? Mina ngathi ngeze umnikeze ithuba ma kukhona lokho enhlizweni mangekho futhi ungamnikezi kukuwena. Webafo. Hayi ngibuye nale emuva le ndaba le ngithi kuyicabanga kahle ngijule ngibheke ukuthi aba hey. Oh, so since he's going to think about that, what do you want now? Maybe you want him to unblock you, or what do you want now? So going forward, I would like to give you some time, Jack, some time to think and some space. You know, in life they say once is a mistake, first time, second time is a choice, and I'm choosing to be loyal to you again. And I want you to take me back because I love you. I know it's hard, but I want you to try, and I want you back. I want things to work out. Oh, wow. So when are you working? At the moment, no, because we are currently running the business together. But as I said, I left him in charge. Oh, okay. Do you see yourself marrying each other in future? So we are together for a few years, as I did mention, and we were serious in a serious relationship. And I did jeopardize that a little bit, but I am willing to do whatever it takes to build a future with you. And yes, I'm looking to settle down, marry, and have. Maybe if I may ask before we close,
What do you like about this guy? So I love, not like, his personality. That's why we were down and out a few years ago, and then I got the idea of him being in business with the Uber driving and stuff. And we were fine for a while. And I want us to get back on that track, you know, of helping each other, being there for each other, and building each other more. Tell him that you love him. I love you, Jack. I've always loved you, and I'm gonna love you. Yes. Anginawo amaningi bafu. Bengeke ungathambi. Simo bafu. Simo. Futhi nisazobe nikhulume bafu. Hayi ngingasho kanjalo. Kodwa uyathembisa mfethu. Ngiyambona umuntu esifazane mfethu uyakwazi ukumbona umuntu ozisolayo. Nomuntu aka-ex uyambona ukuthi sometimes uyadinwa kodwa usothandweni uyabona umuntu odinwa usothandweni. Umuntu odinwe ngeke othandweni angafukula nale tafula qeme ngala kana ndaba noma ungalimala. Udiniwe uveza ilukuluku nje bekushaya ngomqamelo nje hayi ngobelwa. Kodwa udiniwe nje ukuthi akasakwazi uyabona. Ngicela sivale ngokuthi mhlawumbe mangenzeka unblock nikhona at least ukukhuluma noma ngefonini noma ungakamtsheli indawo yokuhlala ukuthi uhlala kuphi just nje ukuthi athi mefona ifoni ibanjwe nikhona ukukhuluma uyabona. Ngiyacela mfowethu ngiyacela. Bukeli siyathemba ukuthi izolunga akukho kubi kakhulu izolunga izolunga yona. Igama lami mina nguThabiso ngakacele. Igama le show ihwayi mina kanti igama le TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube. Xebu lo uthando kwababili abangena othandweni bethembekile bethembana futhi ngokunjalo luhleze lumnandi ngaso sonke isikhathi. Akubi khona ukukhalisana akubi khona ukuphathana kabuhlungu. Kepha abantu ababili uma ngabe besendaweni eyodwa bayohleze beba nabo ukungaboni ngasolinye okuzobakha kubagqugquzele ukuthi silungise kusasa sikwazi ukuqhubekela phambili impilo siyiqhubeke ngendlela okuyiyo. Ukuthembisana okuhle othandweni maliqala kuyinto enhle kodwa mawukuthembisa kusuka enhlizweni ukwazi ukuthi uzokumela futhi uzokufeza. Okubhlungu ukuthembisa okuhle makusaqala uthando bese maphakathi nalo ube nezinkingo lokuzidalela omunye agcine esephelelwa uthando nokuthemba. Ngakho njalo ungathembeki okusuke kuqhamuka kwelakhe isayidi. Luhlu uthando uma luza nokuthembeka nenjabulo yodwa kodwa kusoze kwahlale khona injabulo. Kwesinye isikhathi kuyoba khona ukukhala okuyobe kunaka. Ngikuphika la ngikhona ngisekuthenini owesifazane uma ngabe etholakala elele nenye indoda kuwena uyindoda isithunzi sakho siyawa noma siyaphela siqedwa yini na siqedwa ukuthi owesilisa ongenawo amandla uma kiwa ngasocansini ahlulwe elinye ijongo ngamandla ocansini okungaze kugcine kholele ekuthenini owesifazana azambaleke lowo ngoba naku amandla akhe eshesha phela ocansini usukuqedile isithunzi salowo wesilisa ngoba umveza ngokusobala ukuthi uyahluleka. Yilento eyenza ukuthi owesilisa otholele owesifazane embhadama mhlambe socansini nomunye umuntu noma mhlambe ethola ukuthi uthandana nomunye umuntu emiyeka umyekiswa ukuthi akafuni ukuthi isithunzi sakhe kuphele ngaso ngoba njoba lo esetholile omunye lento iveza ngokusobala ukuthi lo wesilisa uyahluleka. Akekho owesifazane ongahamba yoqoma omunye umuntu uma kuukuthi konke ukwenza kahle futhi khona la uhluleka khona njengomuntu wesilisa. So uma uqhubeka nalowo wesifazane ukancane ukuthi inhliziyo yakho ikudlulise. Uma ikudlulisile ikudlulisa isikhashana uma nixabana kuyohleze kuvuka ngoba umuntu wesilisa ophila nokuzigqaja nokuziqhenya ngobiyena. So awuthanda ukuthi isithunzi sakho siwe. Uma umuntu wesilisa ezwe kuthiwa omunye akamsabi uyahamba yolwa ngobani ulwela isithunzi sakho ukuthi kuthiwa uSibanibani akangisabi ngeke ngihlulwe mina uSibanibani abaxabene. Ulwela nje ukuthi lo ucabanga ukuthi angangihlula. So uma ngabe umunye umuntu ekwazi ukuthi embathe nomuntu oyithemba kuwena that is why kufika lento ethi ngiyamiyeka
because shuthi lo mlisa uyangihlula mangizoqhubeka ngidlale lo mdlalo lo shuthi mina ngizogcina ngivele obala ukuthi ngisahluleki ngoba vele lo mdlalo ngudlala nje mina ngazi ukuthi ngisemidlalweni yena uyaqonda ukuthi usemidlalweni yena mengabeze emntwini wami uza ehlome ngazo zonke izikhali ngoba ufuna ukuzolwa usempini mina ngidedelela igazi ngoba umuntu wami angazi ukuthi ngisempini ngiyohleze ngihlulwa ke ngaso sonke isikhathi noma ngithola lonto ngiyeke so umfowethu inhliziyo yakhe ibe mnene ukuthi umbone ukuthi ngathi uthanda ukuxeka na imbali leyani iyakhazimula hayi ungazi ngasiveteze isilungu eshembe iyakhazimula na imbali leyana bekufanele aqole nanokuthi lo wesifazana ubukeke umuntu wesifazana okhaliphile and ukuba nomuntu wesifazana okhaliphile empilweni kuyinhlanhla engandele bani kuyinhlanhla futhi engamela ukuthi uyishayele uyilokuze uyisuse eduze kwakho inhlanhla ebalekile efuna uhlezi ikhona eduze kwakho ulungisa amaphutha la ngalunga khona nowesilisa kuyenzeka ayithole enomunye umuntu wesifazane aqolelwe impilo iqhubeke bongahlulwa yini ukuthi uxolele umuntu owenzile iphutha elithi malifani nalelo phutha nala maphutha esiwenzayo even though ke thina sizwela kakhulu sadalwa ngaleyo ndlela nje siyazwela so siyabonga ngoba khona inqubekela phambili engazuthi khona igama lami ukuthi abiza uqumba amaqumba la aqumba iselesele season 3 wemntanami xebu